Le manje ugogo uthi njoba kugcwele la khona izinto ezakho lana. Wena uthini ngale ndaba? Hayi la so far ngithaya mina akusiqinisho. I don't have anything akhona la ngaphandle sisawo. Nangaphakathi futhi ngoba ushilo ukuthi impahla zikhona nawe ucontributile kule ngqitha. Mina yutho futhi wena sis. So mina next my computers service ahambiswe like izinto zamanje we don't have. I have for my son, I have for me. Asinazi izinto ngoba nengubo zakagogo sila ngengubo zakagogo sinika zonke sinengubo kulakhe. Mina anginankinga nje kodwa khona sengibona ngathi ukuthi ngaba njalo ukuthi onqilo ngiyekela amabhodlela ngithule ngithi tu bonke ukuthi kogcwasela gogo nale nqumbi nje le ithi ngivale wona aseshayiwe amabhodlela akufanele ukuthi ngiphiliswa yiwe nje nginankinga ngaba nje ngicela ukuthi ke kini ngiyekeke udoba ngidebe ngiyeke thina kosho ngithi ukudoba sithi lezi ezigcwala so uyekela ukuzigcwalisa because ziyasafecta sibona ukuthi ngibani ke ozolukhuza lapho ziyasafecta because wena manje soyaduba and thina besingabizelanga labantu ukuthi ngenze njani ke nifuna into lokho ngizoyibona ngingabheki impuphu ngabheki lutho ngiyaphisana kodwa seyithanda ukudelela ngoba seyikhulile seyithanda ukudelela sekufuna ukudelela yona le ndaba sithi let's lose some of the old stuff. You'll get new stuff, definitely. You have to make room for other stuff. So when I just vumenhliziyo kambe lezo zinto lezo uzothola ezinhle futhi eziningi futhi yabo. Ngoba ezinye izinto zakho gogo zaziphinda like you have like i-wardrobe ne-wardrobe, i-fridge ne-fridge, i-cabinet ne-cabinet.